boy here on YouTube. Gama layo Umthakathi usegcekeni. Hayi shubile, shubest. Hayi, alright, opening scene khona umndeni nje uhleli ndawonye, bayadla, bayakhuluma ukuthi umcimbi uhambe kahle. Nje shuthi-ke kade kukhona umcimbi la ekhaya, bayasho ukuthi hhayi uhambe kahle ngempela. Kuthi kusanjalo uBheki asukume. Phaphile uBheki yo. I feel like that's not a character that he's playing nje. I feel like in real life nje, even in real life uphaphile kanje. Asukumeke enze announcement ukuthi decide ukuthi uzothatha unkosikazi. Bajabuleke nje congratulate umndeni ukuthi awubhekzini uwe lo uzoba uMr